Indawo yakwaMhlabi yalingana ikhungethwe kakhulu izenzo zobugebengu obenzeka emngceleni osemangozi. Umphakathi ukhala ngokuthi kunzima ukubika ngenxa yokwentuleka kwamaphoyisa. Abantu bayasaba ukuvakashela uMhlabi yalingana. Uma ucabanga indaba kaMhlabi yalingana nje uvela uthi ayi ngeke ngenxa yobugebengu. Kubese kuba indaba yamanzi Nkosi yami makungasheshiswa nje indaba yamanzi kwela seNgwavuma cha ngaba right. Wathi wena uzoqala uqasha amaphoyisa ngaphambi ukuthi wakhe ipolice station. Nasi manje siyavalwa. Senze njani ke? Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele uthi zizwakele izikhalo zomphakathi. Siyazinikezela ekuphenduleni ukuthi le ndawo le iyeke ukuba isisulu sabaphangi. UNdunankulu uzibophezele ekutheni uzolisukumela lolu daba. Siyabophezela ke thina njengohulumeni wesifundazwe, uhulumeni wesifunda ukuthi sizoqhubeka amakhosi asendlunkulu ukubambisana ekulwisaneni nobugebengu. Kodwa umphakathi ukhala ngezethembiso eziyizeleze. Ngikhuluma ngomgwaqo iP447 Mam MC ngikhumbula kahle ngelanga okwafika ngasekhaya wasithemba ukuthi sizokhanda 10 kilometers kwakungama by election ase Ward 7 kuze kube namhlanje lo 10 kilometers asikaze siubone. Siyacela Mam MC ukuthi izithembiso zakho mazifezeke phela. Abantu bakulendawo bahlomule ngezijumbana zokudla nezinsiza zokulima kulembizo.